this right now. Look, all this pressure on my mind, weighing down on my back. All this emptiness inside, I feel my heart turning black. Feel it all turning cold. I'm just losing my soul. And I try to. Ngathi ngishaye. Futhi maye wena vele uphethanga niks. Eyakusebenzekanga. Uyacima nalugwayi. Ah, mina uphethe istaff esigrand namhlanje. Ngathi ngibheke mfethu. Ngidlalisa ngayo. Istaff esigrand namhlanje. Isikusha manje uzizwa vele uhayi ngenye indlela. Bamba kahle. Uyadlala wena. Izista lemisebenzi. Uyaphi? Go go go. Uyazi ukuthi uyangikweleta wena. Ah mfethu angishaye. Uyazi ukuthi uyangikweleta. Ngiyavuma. Namhlanje ke mina nawe. Sikanje. Okay, ngicela. Yeah. Baby girl. Nani ngizokuthanda wena ngathi vele uzohlala nami forever. Uzohlala nami forever. Yeah, the merchandise ngathi grand le boss. Baba Silazi ingakho senza amaphutha. Bengizokhuluma bangizwe ukube nje baseduze. Ngisathi ngiyathula bathi angiphinde ngikhulume. Bathi angikhulume ngabancamele esibadakimiswa kunemfundo. Abanganamaphupho nezifisa banendaba nekusasa. Phela baya Ayikujabula baby girl. Isitambu somompela lesitambu. Kanti boshiya kanje. Boss anti uphethe i-grand merchandise. Mina bengibhoza. Mina bengiyinja igame. Na mfethu usiyinja wena. Shuni manje yazi kuyahambana. Uthatha ama-advantage kule mpilo engiyithatha engiyiphilayo. Mina mfana mingakucocela isitori sami, ngifunda evarsity. Sengiyoshaya i-degree. Yes. Khaya yonke into engiyifunayo bangenzela. Ngangiboni manje nje. Khaya bebanginaka mina ekhaya. Degree ntwana degree into onganayo mengicabanga bekumele ngiyokwenza yini. I-degree. Mina ngine-degree mina ku-electrical engineering. Ngathesha esigele na 4 years ngifuna umsebenzi ngingawutholi. Ngangitshela nge-degree nayo i-degree mina kubuluza nayo ngifuna umsebenzi ngibamba ngiphuma. Nayo i-degree nageleza. Nawu. Hayi akayazi life mfethu. Abayazi life. Mina ngiyaziwa nesikhathi. Ngiphathe iphepha mina. Ngihamba e-God 7. Yeah. Iceda kuphuma latest God 7. Iceda kuphuma ina 2 months. Mina ne-degree i-artisan. Mina insimbi ngiyishaya ihlangane kanje. Abelungu mina bangazi bengishaya blinding kagama lapha. Namanje mina ilife yami mina ngakhona ukuthi ngiyishintshe uma ngavele umuntu onganginiki i-opportunity. Opportunity nje Ngale. Uyishintsha kanjani mfethu ubuke nje kodwa singayishintsha. Ngoba ngibona ngila mina ngabaleka ikasi mina. Ekasi mina vele ngathi vele mangiqala ngijoyina lezinto lezinyawo ubheninsawo. Ilapho ilife yami yashintsha khona. Yabo. Nabangani ababad. Yayithola le. Manje wena mabhebeza utshela ngokuthi wena une-degree thina sinawo. Nathi sinawo. Nathi sizakubuluza. Siyayifisa le mpilo enhle thina. Nami ngisayifisa bafethu impilo. Ngubani kodwa manje? Asizwe lesitafu sisha kanjani mfethu? Hawu seniqede nale bhegi bafethu. Siyaya cause namiso ya. Qedile nale bhegi lensanga. Wena namhlanje uyazi nawe seyithu kanje angithi mabhebeza. Angithi mabhebeza siyavumelana. Buya buya. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. 'Cause the drinks bring back all the memories. And the